Yekela ungishutha. Yekela ungishutha. Yekela ungishutha lesi phone yami. Indaba. Ushuthelani. Khona uzoyisaphi. Uyakudla nabo imali department. Uyisa lapho. Shuthe phela. Uyise kubona. Kingstar zakho. Nalabo udayisa khona ama-post. Thisha bakho baxelile nje. Bafile bazokhokhela ama-post kuqala bese abadle emva kwalokho. Bayokhokha ngempilo yabo yokulala nawe everyday. So abe uhlele nje. Teachers nje bonke. Wena self-post wena. Teachers baxelile. Into yenza ukuthi awufuni ukukhuluma emaphepheni ngama-post adayiswayo because awadayisa. Dayisa ama-post wena. Udayisa ama-post nje. Manje lesi phone angisebenza. Lesi phone angisebenza. Uqala mhlawumbe ngiyakusabisa. Na. Ngiyakuthipa. Telefoni yami. Ngicela ifoni yami. Telefoni yami gadget yami ukusebenza. Ngicela ifoni yami. Awukwazi phela uphathe ifoni yakho uphathe neyami. Awukwazi. Awukwazi. Telefoni yami. Uzogcina ungilimazile. Uzogcina ungilimazile ulimele in the process. Ifoni yami. Uzogcina ungilimazile ulimele in the process. Indaba GBV. Ngisho kona ukuthi ngeke ngilongivuma ukulongihlukunyezwa kanje. Ngikuhlukumeza. Uzogcina ungilimazile ulimele in the process. Ngizokubopha phela. Ngiyakuphuza. Ngizokubopha. Uzogcina ungilimazile. Ngizokubopha ngicela ifoni yami. Ngicela ifoni yami. Musulongishaya mina. Ngicela ifoni yami. Usulongishaya. Ngithinti ngicela ifoni yami. Ngifuna ukusebenza. Ngifuna ukusebenza. Ngifuna ukusebenza. Ngifuna ukusebenza yazi. Ngifuna ukusebenza. Ngifuna ukusebenza. Ngifuna ukusebenza. Ngisizani. Uthatha la mthuthu inkomo. Uthatha kuphi? Ngikupha ngiyithatha. Yangilimaza mina. Angikulimazi. Ngicela ifoni yami. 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 Yangilimaza mina. Ngicela ifoni yami. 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 Lesi ifoni yami. Ngicela ifoni yami.